abathandi bomculo nibingelela uphindile wakwaButhelezi oqhamuka endaweni yaseFryhead esigodini saseNyanyeni. Bengizonithulela icece lami elisha lokuqala lakule ndima yeGospel Maskandi. Isihloko sakhona sithi isigwebo sentambo. Isigwebo sentambo kahle ngiyakhuza kulawa abantu abenza ububi, ubulawa kwezingane, ubulawa kwabantu besifazane, bese ngithanda nokudlulisa ukubonga ubuhle music production. Ngiyamisa ikhono lami nokuqhakambisa kakhulu odinga iCD yami engayithola engacontact lezi number ekhona escreenini zikhona. Sanibingelela abathandi bomculo egameni likaPhindile Buthelezi ngaphansi kwekhampani uBongobuhle Music. Nayi album kaPhindile Buthelezi ngingayithokozela kakhulu. Iphethe ingoma ezifana noqo. Into engiyithandayo ke lapha iqwashisa kakhulu lapha kubantu abasesebasha. Siyazi nathi indlela idakamizwe ingene ngayo eSouth Africa. Besithi engathi ugovernment ube ngake asilekelele bakithi. Ziningi iphiwo ezifayo ngedakamizwe. Ngiphinde ngibuyele lapha abathandi bomculo ngingezwe ukwanda kakhulu. Ngiye lapha engomeni ethi isigwebo sentambo. Sinenkinga eSouth Africa. Ngendlela izinto ezenzeka ngakhona ukubulawa kwezingane nabantu besifazane lapha sixwayisa amadoda ukuthi madoda yekelani ukubulala izingane, yekelani ukuhlukumeza abantu besifazane. So ngale ngoma sithi government ngenelela ngoba sithi isigwebo sentambo nje sesicabanga ukuthi isigwebo sentambo yiso sesingasisiza ngoba ngendlela okwenzeka ngakhona lezi zinto siyibona mihla namalanga. Ngiyabonga. Ngeqembu likaPhindile Buthelezi besicela ukuthi nisixhase.